Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Bafowethu nodadewethu, ake ngibonge kakhulu ukubona bonke abantu abathe ba-subscribe kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngibonge futhi ngokuthi niyangilandela ngale kwikhasi lami elisha lapha kubuso bencwadi uFacebook. Ayiliku 11,000 manje bafowethu. Ngiyacela bafowethu ukuthi nakhona nisilandele ngoba zikhona nakhona izinto esizifakayo. Uyabona nje amazwibela emfanekiso eqoshiwe yethu siyawafaka ngale kwimpunga yesintu. Futhi kubuso bencwadi benza izinto zibe lula kakhulu. Uyabona? Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ningilandele nakulona ikhasi lami lelana likhule kakhulu bafowethu. Niyiseke nje impunga yesintu ningakhathali. Nakuba impunga yesintu ibuye kwesinye isikhathi ikhulume izinkulumo ezibabayo, eziwupelepele, ezingewona ushukela. Ngicela bafowethu ukuthi ningiqonde kuleso simo. Njengoba mina ngiyimpunga yesintu bafowethu ngikhuluma isintu. Kanti isintu umuntu mezosikhuluma sidinga ukuthi abe neqiniso. Uma engenalo iqiniso ngeke akwazi ukusikhuluma. Yenzeka kwesinye isikhathi ngiyimpunga yesintu ngikhuluma inkulumo kanti sengifaka upelepele esilondeni somunye obukele. Kusuke ngeyona inhloso yami. Kodwa sisuke sikhuluma ukuthi isintu sithini ngaleso simo. Uma sekwenzekile wena waba kuleso simo akusho ukuthi sisuke sigadla kuwena. Cha. Kodwa siyafundisana, siyakhumbuzisana indlela yesintu eyayihamba okhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi sinabantwana sizele. Labantwana esibazele badinga ukuthi sibakhulise ngesiminya, badinga ukuthi sibakhulise ngesintu. Isintu ke bafowethu siwumthetho, isintu sihlambulukile, isintu futhi siqondile, isintu siyikona konke. Njengoba ke bafowethu nodadewethu isintu siwumthetho, angeke sesibe mnandi, sizolumela, sizoba upelepele. Yingakho ngithi angikubalule ngoba kunezinkulumo eziningi esike sithi masizethula sifundisa abantu ukuthi ngokwesintu kunje, bese komunye uthola ukuthi sikhuluma nje lokho ulapho kuleso simo bese mhlawumbe uyalimala. Kusuke ngeyona inhloso yami ngiyimpunga yesintu, umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngizolimaza wena. Kodwa inkulumo esuke siyikhuluma ekuyiyona egcina kuba sengathi iyakulimaza. Uyabona bafowethu njengoba isintu siwumthetho, kubalekile ukuthi noma thina sekuthiwa mhlambe sesibe namaphutha. Uyabona nje uma uyinsizwa kuyiphutha ukuthi uzalise ungaganiwe. Uyabona uma ngiyikhuluma lento iyazwela kumuntu ozalisile engakagana. Iyazwela lento ukuthi ngokwesintu lo muntu kuthiwa uyinja. Wezwa leyo nto leyo ukuthi ngingathi mangiyikhuluma bese ifika kuwena uzalisile ungakaganwa. Uyabona? Isifika manje ihlabi yephukela kuwena. Usuyayizonda impunga yesintu. Kanti impunga yesintu akufanele uyizonde ngoba ikhuluma isintu. Wena kufanele ukuthi uthathe lawo mazwi udodise ingane yakho yomfana okuwukuthi mfana awuzalisi ungakaganwa. Uyabona? Ngoba wena kwenzeka iphutha zangababikho ingqwele ezikudodisayo zikufundisa ukuthi awuzalisi ungaganiwe. Uyabona? Hayi ukuthi uzonda impunga yesintu nempunga yesintu TV. Kube ukuthi yonke into manje sisho impunga yesintu sizoyilalela ngendlebe yokuyizonda ngoba yasuke yathinta into wena okuyona. Uyabona lonto? Uthola ukuthi kuzoba khona inkulumo ezothi uma uyinsizwa kufanele uvuse umuzi kayihlo. Udinga ukuvusa umuzi kayihlo ngomuntu omhlophe. Isintu leso umthetho loyo wesintu othi mawuganwa wena njenganensizwa udinga ukuganwa inkosazana emhlophe. Isintu leso akufanele mina njengempunga yesintu ngesaba ukukhuluma lokho ngoba ngifundisa wena isintu. Yebo wena usuwele lapha ekutheni uma uganwa awuganwanga inkosazana emhlophe
Kodwa musa wena ukuyizonda impunga yesintu nempunga yesintu TV ngokuthi yethula inkulumo efana naleyo. Wena thatha lawo mazwi wagcina emgodleni bese ingane yakho oyikhulisayo uyikhulise ngalawo mazwi ukuze ingane yakho yona izokwazi ukuthi yenze into eqondile nezintando yesintu nomkhulu omkhulu namathonga kini. Nawe umuntu wesifazane musa ukubona sengathi mhlawumbe uyahlaselwa makushiwo njalo ukuthi mhlawumbe uyacindezelwa. Cha, iphutha walenza, ulenza lephutha leli ngobugebengu basikhotheni oyinsizwa. Ngoba insizwa zakithi angifuni mina ukukhuluma amanga. Usikhotheni wensizwa uma uzishaya isifuba ngokuthi wena wake wona ubuntombi bentombazane yabantu. Usikhotheni mawunjalo. Kufanele ukwazi lokho ukuthi usikhotheni mawunjalo uhlukile nephara. Uma nje uzishaya isifuba noma mawubuka intombi ephelele bese wena ufisa ukuthatha umntombi bayo, kufanele wazi ukuthi usikhotheni mawunjalo. Kufanele uzazi ukuthi uyiphara mawubuka intombi uthi mawuyibuka bese ufisa ukuthatha umntombi bayo. Esikhundleni sokuba ngabe uthi mawuyibuka bese ufisa ukuyithatha uyoyitshala emagcekeni akini. Ifika iqhakaza emagcekeni akini. Ngoba phela imbali le awukwazi wena ukuthi imbali yinhle ufisa ukuyimosha kunokuba uyayithatha uyoyitshala egcekeni lakini ifika ikhule iqhakaze khona. Usikhotheni. Uma kuukuthi nje wake wona intombi kufanele wazi ukuthi unecala elikhulu. Lelo cala lelo noma ungahamba uyohlawula ngenkomo eziwu10 uma leyo ntombi ingakaqholiswa, lelo cala lakhe likakapheli. Lo phela mhla kwakhona umuntu oyoyithatha iganise ngokwesintu afika ayiqholise, lelo cala ke lobe selesulwa kuwena. Kodwa uma wena wake wona intombi, leyo ntombi ayikakagani kuze kube namhlanje, khohlwa wena ukuthi leyo cala lokho liphele. Ziyaphambana izinto zakho insizwa yakithi uma wake wona intombi. Ziyaphambana izinto zakho insizwa yakithi uma wake wazalisa umuntu wesifazane wamphika. Ngoba lo muntu wesifazane owamona umntombi bakhe wamzalisa maqedwa umshiya kanjalo, umthandazo wakhe njalo ahleze uthandaza. Usuke ubheke kuwena ekutheni izinto zakho ziphambane. Kungenzeka insizwa yakithi izinto zakho ziphambene kangaka uzama ukulobola kuloboleki. Usuganiwe ufuna umntwana umtholi kanti umntwana wena wamlahla, yilo mntwana owamphika. Usadinga ukuthi umvume lo mntwana ngaphambi kokuba nawe bathola abantwana. Webafowethu nodade wethu, kuyicala ukona ingane yabantu. Wezisizwa zakithi, kuyicala ukona ingane yabantu. Umzali akulona ubala ukuthi uzofika akhulisa ingane yakhe, abe nethemba lokuthi kofika abantu bazokhuleka phakathi kwegceke. Bese emva kwaloko uvela ubuthathe kalula umntombi bengane yabantu. Maqedwe uphike, maqedwe ungayingisho nokoshweleza egcekeni lomuzi wakhona. Le nyembezi azikhalayo umzali wentombazana, ayi mngana mzozivala into zakho. Yabona le nyembezi lezi azikhala wone umntombi bengane yakhe, noma ngaze kuthiwe nanivumelene. Vele wesifazane kuyiphuthu ukuthi avumelane nowesilisa ngokuthi abembathe. Akanalo ilungelo lokuzithathela isinqumo ukwembatha nomuntu wesilisa. Nomuntu wesilisa akanalo ilungelo lokuzithathela isinqumo sokwembatha nengane yabantu. Kodwa umuntu wesilisa unikezwa umkhwe wakhe igunya lokuthi bembathe, balale bebabili bavuke sebebathathu. Uma wena uzozithathela wena isinqumo sokwembatha nomuntu ngaphandle kwemvumo yabazali bakho, kufanele wazi ukuthi icala lelo. Angiphathi ke insizwa yakithi wena owakuthatha umntombi bengane maqede waphika wangaya nokocela intethelelo. Lezo nyembezi azikhalayo mama wentombi ezokucindezela impilo yakho yonke. Uma nje lengane yentombazana bengakayiloboli bayithatha bayiqholisa, okwazi ukuthi lelo cala lisekhona uyofika ulifice nakokhokho bakho. Ngisho abantwana ungangabathola, ngisho umfazi ungabe ungaphindi ugane ngenxa nje ukuthi wena wona intombi yakhala inyembezi nabazali babo bakhala inyembezi namathonga kuba khala inyembezi. Lezo nyembezi ziwela phezulu kwakho, udinga ukuthi uhambe uyozesula insizwa kithi, ucela intethelelo ethongweni lakho bese uyamthatha lo muntu wesifazane.
Isintu ke sisho njalo. Isintu sithi mawona intombi ithatha ikugane ibe umfazi wakho, kodwa umuntu othatha intombi eseyoniwe uthatha umfazi womuntu. Isintu ke leso, akufaneleke wena owenze lokho bese uzonda impunga yesintu ngokuphimisa lawo mazwi. Impunga yesintu ikhuluma okuyisintu okuqondile. Imvama isintu asizwakali kahle ngoba siyiqiniso, kanti iqiniso ladalwa labaloda kwabo. Izinsizwa zakithi, yabona uma uney'ngane, hamba odlenge iy'ngane zakho, bona bonke omama bazo. Mawuhluleka ukwenza lokho, hamba ucela into ethelele ukuze ube muhle lapha kulowa muzi, kuze into zakho zingeke zibambezeleke. Ngoba ubona ugqilazeke kangaka nje, kunenyembezi ezikuvimbile, ingako ungayi phambili. Omunye uthola ukuthi umuntu unemali unakho konke, uyafuna ukugana, kodwa thola abantu abazomphula inhliziyo. Ingoba nawe khona umuntu wamphula inhliziyo, wathatha umntombi bakhe emaqede waphika. Umntombi buyinto enkulu, buyinto enkulu kakhulu umntombi bafowethu. Nokuganwa intombi, izinsizwa zakithi, kuyinto enkulu. Ingakho kubalulekile ukuthi uma uyinsizwa yangempela, kukhona intombi othandana nayo, kufanele uyivikele umntombi bayo, ubuvikele. Kuyavikela umntombi bentombi mawuyithanda. Umntombi bentombi kufanele busalele emagcekeni akini. Kuyinhlanhla enkulu lokho zinsizwa zakithi, kuyinjabulo emathongweni akini. Mawufuna ukuba indoda kusasa nethongo lingaqheli kuwe, uzwe insizwa, ngoba insizwa vese ziphuphile manje. Uyizinsizwa uthi hawu azisekho intombi. Yilento ukuthi vele intombi awuyazi ukuthi yini yona leyo. Usho kanjani ukuthi azisekho intombi zingaka? Ukuba uyayazi intombi, angabe waphimisa lawo magama ukuthi azisekho intombi. Ungathathi ibhadi lakho bese ulembathisa abanye abantu, ucabanga ukuthi abanye abantu nabo banalelo bhadi. Usukuyinsizwe umphuphe mawukholelwe ekutheni azisekho intombi. Zingaka intombi? Uzothi intombi, hawu azisekho intombi. Akusho ngelikhulu iqhono umuntu. Athi hayi intombi, ezikhona intombi. Mina kwafika isalukwazi, ngilele ebusuku. Ugogo ozala umama intombi yasematolweni. Wathi mntanami, uthi usufuna ukugana, kufanele uganwe intombi nto. Washo kanje ugogo, waqede wayisho, wathi nayi le esanda kuqoma. Yisho eyakuphi mawuya le ngasemampondweni. Ngathi habe, nasi isalukwazi bo. Uyabona? Ngoba manje bafowethu kukhona into eyenzakalayo. Kini uzothola ukuthi ogogo bakho bagana bezintombi eziphelele. Wena usuzogana umuntu ongesiyona intombi. Bazomemukela kanjani? Ngoba noma kufanele ukuthi imgeze lo muntu, umsusa izandla zamanye amadoda, awuzukwenza wena lokho ngoba usaba ukuthi mhlambe usumfaka ehlazweni kwasha wacima. Kanti yonke ibalekile kakhulu. Nawe futhi insizwa kithi kusuke kubalekile ukuthi nawe ugeze ngokwakho, ngoba nawe zikhona izandla kade zikuthinta engafanele ukuthi zikuthinte. Manje ke kubalekile bafowethu, ngisho intombi ephelele kubalekile ukuthi uma ukuthi yake yaqoma, iyahagana nomuntu wesilisa, iyaphefumulelana nomuntu wesilisa, noma sekuthiwa intombi emhlophe, kodwa kubalekile wena mzali, uma umzali ojulile, uyibambe imbuzi, uzisuse lezo zandla ezake zayibamba, uwageze nalawo mathe ezinye insizwe yake yawadla, ukuze ingathi mayifika la yogana khona bese ifika iba nephunga lalensizwa. Ngoba bafowethu lento yesintu iwumthetho iqondile. Ngokwesintu intombi ayiqomi, intombi nje ayithintwa ngokwesintu. Kuhle mayizothinta umuntu abazophumelela naye. Ungavumi nawe dadewethu ukuhamba uthintwa, ubona bonke abantu besilisa uyahagana wena, uyahagana, gcwele zonke izandla zabantu aba-wrong, bese uthi uzazogana thina. Ayifuneki leyo nto leyo. Ungahagani nabantu mafuna ukugana insizwa ezembethwe njenganathi. Ungahagani nabantu, ungahamba uhaga, uhamba uhaga nje, uhamba uhaga ngoba uzogana umuntu onethongo eliqondile elingayifuni into ebheke eceleni. Mase kufanele ukuthi igezwa usubona sengathi manje uyacwaswa. Lento emahagi bafowethu
ayihambi kahle into emahagi ayihlambulukile. Abantu abayiyeke leyo nto ikakhulukazi abafazi abaganile. Akubukeki umfazi oganile ezohaga omunye umuntu. Hey lo mthetho lo mina ngihlezi kushaya. Hlezi ngimkhumbuza nje uNdlunkulu ngithi eyilalela. Ngabothi mawusebenza bese abantu bavumele bakujwayele kabi bakhage awuhagwa ngoba lokubona ithongo bese kufanele ukuthi ithenga imbuzi yokuzoshweleza ngoba mawuhagana nomuntu wesilisa uganile ethongweni usuku usuhlobongile awuhlukanga nomuntu osefebile mawuzohagana nomuntu uganile nina bodadewethu abaganile kakhulukazi nina yekeni leyo nto leyo yokuthi mawuhlangana nomuntu wesilisa umbulisa umhage ufunani umuntu wesilisa esifubeni sakho la kuhlala khona umyeni wakho ufunani lapho uyamhlonipha wena mawubheka umyeni wakho ngokuthi uthathe enye indoda uyange uyibeke emabeleni akho uyizwisa imfudumalo emabele akho ukuyihlonipha indoda yakho lokho yekanike bodadewethu neseniganile ungahleleki ningahambe niqhawula futhi abantu besilisa masuganile uthintwa ngaphandle kwendoda yakho indoda yakho kuphela ekuthintayo nani izinsizwa hlelekani ngathi ngihamba nomkami usufuna ukumhaga mina ke vele ke ngeke nje ukwenze lokho ngisho mina ngingakagana mina sayintombi ngiyakhumbula ngelinye ilanga uhlangana nenye insizwa yangakubo kuyisitshatshanyana hawu kade ngakugcina kuvula izandla ngithi hey baba wo wenza njani manje hayi abavuma insizwa kithi umuntu wakho vele nje uhlangana nomfana ngoba nako babefunda naye sefuna ukumhaga mvimbe uthi hey wo mana lapha hayi bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngemuva ngimpunga yesintu labe ngikhona bengekutheni ngikhuluma isintu ngikhuluma umthetho inkulumo eziningi ngeze ibe mnandi zobaba zibe upelepele kodwa ngaloko ningangizondi babukeli bempunga yesintu angilutho ngaphandle kwenu ngiyanithanda kakhulu noma nifike emphelandaba kuhle ngoba niyazi ukuthi ngiyanikhombisa uthando nenhlonipho lona nimbona la uyena leniphinde nimbone lemphelandaba angiyena mina lo muntu lo ombona sengathi unenhlonipho melapha kodwa mase ufika kuyena ayakasena inhlonipho kodwa angimfuni umuntu ongisukelayo angimfuni umuntu ongisukelayo ke lapho ke siyaxabana ke ngempela ke lapho umuntu ongisukelayo ngimfuni ozocabanga ukuthi ngoba nako ngilungile usezongigibela ekhanda ayasizwani ke lapho kusuke kuthukuthela amakhehla akuthukutheli mina kuthukuthela amakhehla hayi lokho angizwani ke nako bafethu kwenodadewethu ngiyacela bonke bafethu abanothando lokuthi baseseke ngamathafisi le nombolo lezi bafethu ngithumeleleni bafethu kuzona umbiko nisho ukuthi ngithumeleleni khona bafethu nginitshela usayizi mhla ka-15 June ngifisa kuba usuku lokugcina ngoba lo hlelo lolu ngifisa ukolwenza makuvulwa izikole nami nginenhlelo ezinye engisafuna ukudihlela kahle kuze into yabantwana mangifika ifike ibajabulise kakhulu bathole nezinto ezincane nje zobajabulisa abantwana badle kamnandi lokho ke kodwa ke kubhekelelwe impunga yesintu nina ngicela nje ningiphe izicathulo ngicela bafethu ningixhase kubona bonke abantu esibefikile bazilethe izicathula ngithi bafethu amathongo enu sengathi anganenzela lento engafuni ukwenzeka empilweni yakho uyayazi lento oyifunayo kodwa manje kunzima ngicela ukuthi mina kube yiyona elungayo asuthathe kumfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami